Njengoba izwe libhekene ne-COVID-19, umsamariya olungileyo ukhumbule inhlupheko yezisuu zezikhukhula ezahlasela eThekwini nyakenye. Unikele ngezijumbana zokudla ezingabiza imali ezisulwini ezingamakhulu zamarandi. Kulababantu abadonsa kanzima selokhu kwahlasela izikhukhula kuleli dolobha. Izikhukhula ezahlasela eThekwini namaphethelo ngondasa wangonyaka odlule zashiya umonakalo omkhulu. Kwabhidlika izindlu ngophuma nemiphefumulo yabantu abangaphezulu kwama-90. Ezinye izisulu zalezi zikhukhula zisabhekana nobunzima bokuvuselela amakhaya. Ukubheduka kwalolu bhubhane kanye ne-lockdown kazwelonke yenze isimo sempilo kubo iye ngokubanzima. Oyisulu sezikhukhula uThoko Mlangeni uthi usaphoqeleka ukondla izingane zakhe ezinhlanu nabazukulu abayisithupha ngemali yesibonelelo sikahulumeni. Uthi lolu xhaso loqhamuka nje bese ngazi ukuthi athatheni ahlanganise nani. Umehluko omkhulu ngoba endlini yami siphila pension yami. Kule nyanga ngeke sikuthenga ukudla, nisenzele into enkulu kabi. Nibusiseke nasemakhaya nini. Ezinye izakhamuzi zithi zibhekane nomzima kule lockdown ngoba bebeyiphilisa ngamatoho. Abafake uxhaso bathi ingaphezulu kwama-80 imindeni ezohlomula. Sifikile la sazonikela abantu belixakekile belala bengadlile. Uma sekune corona futhi sithi cha umsebenzi asingawudedeleli kuhulumeni kuphela. Nathi nje somabhizinisi ngoba siyaphila ngabantu abathenga kuthina imikhiqizo yethu. Nathi asibuyiseleke emphakathini. uZulu ubehambisana nosaziwayo bamaciko ehlukene. Bongani Gema, indaba eZABC eThekwini.